Singawanje ngamadolo masizovula umkhuleko. Tata nothando olumangalisa kakhulu siyasondela kuwe ngegama lika Yesu Kristu. Siyakubulela kakhulu Nkosi ngale mini yakhe engcwele yeSabatha. Ukuba nathi Nkosi usisingathe kusukela ekuseni kude kube ngoku. Sifunda nje Nkosi ilizwi lakhe elingcwele. We thank you so much Heavenly Father. Siyakubulela Nkosi ngokuba uzise Nkosi apha kuthi emhlabeni inyaniso Nkosi zelizwe lokukhanya. Ilizwe Nkosi selilangazelelayo kakhulu. Siyakubulela kakhulu Tata nothando. Siyacela ngokuxa sofunda Nkosi once more umoya wakho engcwele ungasebenza kuzo zonke inhliziyo zethu Tata, please Father. Siyacela Nkosi silangazelele kakhulu Nkosi ukubuya kwakho. Silangazelele kakhulu Yesu ukubuya kwakho and siyacela Nkosi senze sibe ready. Siyacela usincede sihlukane nesono. Siyacela Nkosi usikhuthaze sikuthembe. Nkosi ndingumntwana khona Nkosi endingayithethe nganceda Nkosi even one person. Kwangakanani Nkosi abantwana bakho bebaninzi kangaka. Ndiyacela Nkosi umoya wakho engcwele uthethe uthi sonke bawo from the youngest to the oldest Nkosi. Engathi Nkosi xa sivula ilizwi lakho from verse to verse isono singalahlekelwa ngamandla. Sibone Nkosi uthando luka Yesu ngendlela emangalisayo. Nomhlaba Nkosi nobuhle bawo kulahlekelwe nje Nkosi attraction. Especially Nkosi kuthi singabantu Nkosi abatsha. Please Heavenly Father cela usincede kakhulu. Siyakuthanda ke Tata, siyakubulela ngokuva umthandazo wethu. Siyathemba Nkosi usivila usiphendula egama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngibingelela abazalwane ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Amen. Bazalwane namhlanje ngiyajabule yazi ezisifunde ekseni yonke into besiyifunda. Kuba ngathi hawo abazalwane bazelapha ukuthi sokhuluma ngale. Baze kanjani yonke from the morning kuze kube manje. Kusiloke sithinta. Sizofunda bazalwane ngesikhathi njengoba sisindi bekhuluma ngesikhathi. Siyabona leyo nto. And ngifisa sibuke kuze sibuyisane nje umqondo kade sifunde especially ngezikhathi, especially ngento enzeka manje i-crisis ye-COVID-19. So ngifisa sifunde nge-connection between lo bhubhane i-COVID-19 nomgomo ne-prophecy yokugcina. So ngifuna sibone i-connection between i-COVID-19 nani ne-prophecy yezikhathi zokugcina. Siyabona lento bazalwane. So sizobona ukuthi izigcwalisa kanjani iziprofethi zezikhathi zokugcina. Siyabona lento bazalwane. But phambi ukuthi sifunde lokho ngifisa nje sibuke into ebalekile kafushane. Sizofunda nje ngokuxolela kwezono. Siyabona lento bazalwane. Asiyeni uma vese sesikhuluma ngayo yazi ezisikhuluma ngisho abazalwane basi kanjani. Wathi moya ingcwele yakhuluma nje yakuloke irepeat into. Asiyeni ku 1 John chapter 1. 1 John chapter 1 verse 9. Sifunde nje ngokuxolela kani kwezono. Uqala lapha bazalwane ukuphila for umuntu. Base iqala kuba umKristu. Ukuthi abone ukuthi izono zakhe zithethelele. Bengakuboni lokho. Angayihamba nje inkonzo ayihambe kodwa
akaphili usathwele. 1 John chapter 1 from verse 9. Uma sizivuma izono zethu, uthembekile, ulungile ukuba asithethelele izono. Uma sizivuma izono zethu, uthembekile, ulungile ukuba asithethelele izono, asihlambulule kuko konke ukungalungi. Amen. Says the number zalwana. Kutho uma sisenza njani izono? Sizivuma. uNkulunkulu wenza njani? Wethembekile, ulungile ukuthi asithethelele zonke izono. Siyabona lonke ukuthi asihlambulule konke okungalungi. Says the number zalwana. Sekamema masivuma izono zethu. If we confess our sins, uNkulunkulu wethembekile, uyazithethelela lezo zono. Says the number zalwana. And lana yazi iBhayibheli malibhala ali asiki isono esibalwayo ekuthiwa lesi hayi siya exclude kulesithembiso. Siyibona leyo nto? Ngamanye amazwi noba yesiphi isono, noma umuntu wone into engakanani noma kangaki, sayizwa leyo nto? Ithi masayifike kule point la azibona ukuthi wonile, azivumi izono zakhe, kuthi uNkulunkulu uyamthethelela. Sayizwa lento salwana? And according to the verse, kuthiwa uNkulunkulu uyamthethelela umuntu ngoba uNkulunkulu wenza njani? Wethembekile. Sayizwa leyo nto? Lithi iBhayibheli, God is faithful and just to forgive us. Ngamanye amazwi kungathi uJohn uyasibonisa ukuthi isizathu sokuthi uNkulunkulu asithethelele ingoba wenza njani? Wethembekile. You know that verse lisho ukuthini? Lisho ukuthi uma ngaba ngakhona umuntu la kuthina ongaguqa amadolo avuma izono zakhe kodwa uNkulunkulu angamthetheleli, ngalo lo suku uNkulunkulu angayeke kuba uNkulunkulu ethembekile. Sayizwa lo nto? And uNkulunkulu mayiyeke kuba uNkulunkulu ethembekile, uyayeke kuba uNkulunkulu. Ngoba phela one of the prerogatives, one of the postulates ukuba uNkulunkulu, ezinye izinto ezidingekayo ukuze ube uNkulunkulu ukuthi kumele wethembeke. Siyibona leyo nto? So uNkulunkulu uthi kuthina sonke, mhla uyozuguqe ucela intethelelo for izono zenzile mina engakuthetheleli, ngalo lo suku ngiyayeka ukwethembeka, ngiyayeka kuba uNkulunkulu. Sayizwa leyo nto? Sekamanye amazwi uNkulunkulu ufunga ngetrone yakhe imbala ukuthi ngeke ngakuthetheleli. Kungani uNkulunkulu enza into emangalisanga akaze afunge ngisho ngetrone yakhe uqobo? Ngoba uNkulunkulu wayazi bazalwane ukuthi kwezinye izikhathi abantu bazocwila esonweni ngendlela yokuthi umuntu angaziboni engathi angathetheleleka. Athi mayibuka indlela icule ngayo athi hayilana ngibona ukuthi ngiyazi abantu bayathethelela kodwa hayi kanje. So uNkulunkulu wabona ukuthi kuze abantu abaningi isiqiniseko esingangabazeki uthi ngifunge ngami ukuthi umuntu mayivuma izono zakhe ngeke ngamthetheleli. Siyibona lento bazalwane, uNkulunkulu uyazi phela ukuqala nokuphela, uyazi ukuthi abantu amaphutha yenzeka umuntu angene esonweni and then esinye isono silide kwesinye azibona umuntu enganakanga seyicwila kakhulu. Seyicwilile kakhulu abona umuntu eyishilana ngibona ukuthi ngamasathetheleleka la. Athi uNkulunkulu ngizoyithini lento? Uthi ngifunge ngetrone yami. Uma ingaba azivume nje kodwa ngamthetheleli, ngalo lo suku ngiyaye kwethembeka. Ngalo lo suku. And uNkulunkulu bazalwana akazi uyeke kuba uNkulunkulu. Akazi uyeke kuba uNkulunkulu. Sayizwa lento bazalwana? So uNkulunkulu uyasimema sonke. Yasimema sonke. Nathi ufisa futhi simeme nabanye. Babazi ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu othethelelayo. uNkulunkulu othethelelayo kakhulu. And uNkulunkulu akathetheleli nje kuphela, yazi ngezinye izikhathi sizitshentshile uNkulunkulu ufana nathi. Yabona mina mhlambe nabo bakuphinde bakumele sithethelele umuntu esenze into ebuhlungu, sizokhuleka silingo sicela ungisize, cela ungiphe amandla, cela ungisize ngidlulise. And manje inkinga yethu ukuthi sizitshentshe uNkulunkulu la injalo.
sizitshela nakuyena kuba nzima makumele athethelele isona ngisho kunjalo and siyazi sonke ukuthi intethelelo ukuthi siyinikeze umunye umuntu inzima futhi nobunzima bayo buya bukhuphuka the more nento ebuhlungu esize yona ikhuphuka naye angisho kunjalo mhlawumbe umuntu mangijontshele isinkwa athi ngimthethelele hayi it's fine ngizogcina ngimthethelele but manje ukuthi mhlawumbe ushayise ingane yami behamba ngespeed ngasala sengenangane seqala yabona the more ukukhuphuka isona the more kuyabanza umthethelele siyabona leyo nto so thina sizitshela nathi uNkulunkulu unjalo sizitshela the more nathi sisona the more kuba nzima ukuthi asithethelele ake sibuke linye verse for asinencwadi kaMicah simbone uNkulunkulu unjani Micah chapter 7 Old Testament yeah kuMicah Micah yeah was la singlo chapter 7 ulapha nje after Daniel kuba uDaniel Hosea Joel Amos Obadiah Jonah Micah yeah Sesifile wazalwane chapter 7 Daniel Hosea Joel Amos Obadiah Jonah Micah so it's after Jonah alright cela sifunde uverse 18 sifunda ngoNkulunkulu nje verse 18 Ngubani onguNkulunkulu onjengawe othethelela insali yefa lapho ububi bayo uyiyekele isiphambeko sayo na akabambeleli entuthelweni yakhe kuze kube phakade ngokuba wenamela umusa says the bazalwane yazi ngeke underline the last line la ukuthi wenamela umusa the English ithi God delights in mercy says the leyo nto ithi into ayijabulelayo le says the leyo nto asizwanga thina uNkulunkulu not only does he forgive he enjoys forgiving says the leyo nto bazalwane uyathokoza makumele axolele umuntu so ngamayimazi mawuguqa ucela uNkulunkulu intethelelo usukumcela into vele athokozayo ukuthi ayenze umnikeza ithuba lokwenza into ayithokozayo kuyenza senze kanibazalwane asithi mhlambe asithi sisile mhlambe kune chocolate nje a nice vegan chocolate ayithandayo nje and uyayithanda nje le chocolate kodwa iyabiza mhlambe kodwa uyayithanda uma ngabe umamsome emphathele le chocolate usindi ngoba usisindi uyayithanda le chocolate into ayithokozelayo uzoyenzani bazalwane uzoyamukela ngezandla zoyithu seyize leyo nto akazi ubebuza ukuthi ubucabanga ngani uzongiphathela le chocolate ngizoyithini yebo leyo nto ngoba into mawuyithanda uyibonise kude and uthi uMicah unkosi uyakuthokozela uthethelela seyize leyo nto God delights in mercy wenamela umusa uNkulunkulu ngamanye amazwi masiguqa ngisho nawe umuntu bese ehambe idistance engakanani esukile kuNkulunkulu kodwa mayiguqela intethelelo uNkulunkulu ayebuthi ubuhambeleni usithini uNkulunkulu uthatha into yakhe sayibona lento bazalwane uNkulunkulu uthatha into yakhe you know Satan bazalwane let me tell you the truth uSatan umkhohlisi and one of the things azenzayo mayikhohlisa abantu ukuthi uqala umkhohlisi umuntu amenze umuntu ayitshela ukuthi uzothola intokozo nokujabula empilweni yesono umuntu mase ibonile ukuthi ngayithola intokozo nekujabula empilweni yesono seyifuna ukubuyela umuntu uNkulunkulu alethe inkohlisi yesibini the second deception athi hayi sewone kakhulu ngaba sakamukela uNkulunkulu sayize lento bazalwane you know to Satan leyo nto ayiqala emhlabeni ngathi wayenza nasezulwini ayesibuyeni something kunento engifisa sike siyibuye bazalwane lana kuyesikhathi uSathane ekhohlisa ingilosi and ingilosi bazalwane kuthiwa zancengwa lezi zikhohlisiwe uSathane zisezulwini kuthiwa wazincenga uNkulunkulu wazincenga uNkulunkulu ukuthi zibuyele ingilosi kuposition yazo siyabona leyo nto ukuthi zingamlaleli uSathane and kuthiwa eziningi zazo zase almost zaphenduka zabuyela kodwa kunento uSathane wayisho asifundeni sofunda ku Patriarchs and Prophets page 40 ithi
many were disposed to heed this counsel, to repent of their disaffection and seek to be again received into favor with the Father and His Son. But Lucifer had another deception ready. Because the mighty revolter now declared that the angels who had united with him had gone too far to return. That he was acquainted with the divine law and knew that God would not forgive. Say the number of the Lord. That was his Funubuyela. Kuta Satan say rate in Nikotis. What is any good? Uthi nibuyele uthi mina ngisho mina bengilikheli belisithayo mina bengisondele nomthetho kunazo zonke ngiyawazi umthetho and ngiyazi ukuthi mase uphule kangaka ngoba saxoleleka and nazo zamkholo ingilosi kuze ziziwe nje ingilosi kuthi abazalwane zasezifisa ukubuyela bani inkinga ukuthi zakholwa uSathane wathi ngiqoleleke why uJesu sithi ngiredi ufuna ngixolele uSathane hayi uJesu edlala ngana ngixolele. And Lord deception yenzekela namhlanje. Umuntu athi hayi sengikude kakhulu. Mina ngone uNkulunkulu ngisazi ukuthi ngiyona. Angiboni ngathetheleleka. Sayibona lo mbazalwane? I-deception kaSathane leyo. Deception enzima kaSathane. So uNkulunkulu uyasimemba ukuthi si-understand ubude nobunzulu bomusa wakhe. Bazalwane, let me say this. uJesu mayesithenga ngegazi lakhe wayesazi ukuthi uthengani. Siyayizwa leyo nto? Ngoba lithi iBhayibheli kuJohn chapter 2 verse 24 no 25 lithi iBhayibheli uJesu wayazi bonke abantu futhi wayesazi ukuthi yini kubantu. Siyayibona leyo nto? And basifunda iBhayibheli futhi kuncwadi kaJeremiah 17 verse 9 lithi iBhayibheli inhliziyo inenkohliso kunayo kunazo zonke izinto. Siyabona lo nto? And then ithi yimbi. It is desperately wicked. Sayizwa leyo nto? So uJesu ngesikhathi esithenga ngegazi lakhe wayesazi ukuthi sinezinhliziyo ezinjalo desperately wicked. So uJesu mayesithenga wayengakhohliswanga ukuthi hayi bona la uthenga abantu abahle. Ukubona umunye umuntu mayefuna ukudayisa into aqala irephe kahle. Wayesazi kahle ukuthi uthenga abantu abanje uJesu. Esithenga ngegazi lakhe. And bazalwane, mawukhokhele into wayithenga, mase iletha ideliver lo nto kuwena, ilethwa ngale ndlela, ile ndlela ubusazi ukuthi iyona vele isikhathi ukuyikhokhela. Ingabe uzoyihlekisa nje ecaleni uzothi usayifuna? Cha. Ngoba this is exactly what you paid for. Sayibona leyo nto uyayamukela. No Jesu bazalwane usithenge esazi kusinje. Do you see that bazalwane? So umuntu uza kuJesu enjalo, awuzama uzilungisa. Umuntu alungisa umuntu uJesu. Baningi abantu uhlanga nabo endleleni athi hayi mina ngiyoze ngize inkonzweni nje mase ngiqale ngilungisa izinkinga zami uyabona. Baye ngilungisa ukuthi nokuthi hawu baza umuntu usengidlala ngesikhathi. Mufunda kuJohn chapter 6 verse 37 uthi Jesu bonke abaza kumina angeke ngibalahlele ngaphandle. Sayibona lonke bazalwane? Bonke. So singakhohliswa uSathane. uJesu ufana nomechanic, yazi ngimhlele ngasithanda sibonisa kamechanic. Umechanic mayithenga imoto ayazi ukuthi iscrap ilimele nje bamthe hayi le moto inenkinga ethile yabo wathekudayisela umechanic athi ngiyayifuna akhokhe. Nkosi. Mase ihamba nayo umechanic eyisusa la eyisalapha. Ngoba bamtshelile ukuthi iscrap uyithenge yazi iscrap. Mase imnikeza inkinga la indleleni imani ithi breakdown akathuki. Sayizwa leyo nto? Akathi wele moto bengazi bhetha kanje. Awungiyishiya lento. Sayibona leyo nto. Umechanic uyithenge ethembe amandla wakhe ukuyilungisa lento. Uyathi lento ngayilungisa. Sayizwa lento bazalwane? Tina sometimes this is Gentiles, I'm surprised with Jesus. Ayikho into esingayenza engasurprise uJesu. Ayikho into esingayenza engasurprise uJesu bazalwane. Ayikho into esingayenza engasurprise uJesu. There's something else engifesibuye and then siyadlula kule point. Asilisini kule universe. Asinoku Psalms 101. Ikhona nalento esinayo.
bazalwane uNkulunkulu ingazi kamazi. Yabona bazalwane, you know namhlanje ngithema ngikhuleka ngamangala ngathi ye uNkulunkulu sonke futhi asimazi. Uyabo Psalms 10 not 101 103 amahubo 103. Ya asikamazi bazalwane nje, especially uthando lwakhe. Especially uthando lwakhe bazalwane, iyona nto uNkulunkulu lena awu surprise ngayo nje kakhulu. Kunento bazalwane siyenzayo. Noma ngizothi Sathane yenze inhliziyweni zethu ngoba phela uSathane uye lo osideceivayo. Mawukuthi mhlambe ngonile ngenze iphutha. Ngona. Abaningi bethu sekunzima nokuyokhuleka ucela inteshelo uNkulunkulu ngoba uzitshela uNkulunkulu ukuthukuthelele. Siyibona leyo nto. uNkulunkulu simbuka kanjalo. Njengoba le nto ayiqala kuthini bazalwane, ayiqala kuAdam noEve. Siyibona leyo nto. Bezitshela mase kuza uNkulunkulu bathi eyinanga yaqala ke manje inkathazo bathi asicasheni. Siyibona leyo nto. Kanti inkathazo iqale ngenkathi bengena esonweni. Mase kuza uNkulunkulu akusaqala inkathazo uzoyiqeda inkathazo. Siyizwa lento bazalwane. Kuze isolution manje. But uSathane ufake umqondo ukuthi manje nathi siqala inkathazo ke manje. Ngenze kanje sekuza uNkulunkulu. Siyizwa leyo nto. Bazendayo uthukuthela uyindlela uthukuthela uyafa. Asizweni something here bazalwane, ngiyalithanda verse Psalms 103 verse 13 and 14. Njengoyise ehawukela abantwana bakhe, kanjalo uJehova uyabahawukela abamesabayo. Ngokuba uyakwazi ukubunjwa kwethu. Uyakhumbula ukuthi siluthuthi. Sayisela bazalwane, ukuthi uNkulunkulu uyasihawukela, ukuthi futhi into emenza ukuthi asihawukele. Ingoba uyasazi ukuthi sibunjwe kanjani, Uyasazi ukuthi ithuli into enjani, into weak. uNkulunkulu uyasihawukela. Ukuthi bazalwane every time esifunda sibona uNkulunkulu indlela afisa sibe yiyona. Every time I fall short from the standard. Every time ngikhulume kanti sengifundile ukuthi kumele sikhuluma kanjani. Ngingabi nesithombe sikaNkulunkulu othukuthela, kodwa ngibe nesithombe sikaNkulunkulu ongihawukelayo. It is like as a father pities his little children, It is so the Lord pities them that fear him. It is because he knows our frame and he remembers that we are dust. uNkulunkulu bazalwane uyasihawukela kakhulu. Sengasiyenti uNkulunkulu seyinolaka. Sengimbuke ngolaka. Do you know ukuthi uNkulunkulu vele bekumele ngaba unalo ulaka ngenxa yezono zethu, But you know ukuthi bazalwane ulaka lonke likaNkulunkulu, ulaka lonke kukaNkulunkulu lakhishela kule ndoda. Lonke ulaka uNkulunkulu analo ngenxa yokona ukuthi lakhishela kule ndoda. Uyakhumbula uJesu kuncwadi kaMatthew 27. uJesu la ekhala ethi baba ungisheleni na? Sekhumbula? Kwakuqala bazalwane kusukela ngezinsuku zakudala. Kusukela ngezinsuku eziphakathi zakudala. Kwakuqala uNkulunkulu ehlukana noJesu. And the reason why ehlukana kangenxa yezono zethu. Walikhiphela lonke ulaka uNkulunkulu kuJesu. Ingakho thina sithi sesenze isono. uNkulunkulu akuhawukele. Akuhawukele. Njengoba kuhawukele ingane yakhe. Sayizoleni bazalwane. uJesu bazalwane yamangalisa into ayithatha ukuthi thina sazi. Mhlambe siyobona nje ezulwini. We don't understand ulaka likaNkulunkulu. Le ndebe uJesu yakhumbule eshethi bangaba kuyenzeka Matthew 26 verse 39. Engathi le ndebe ngadlula kumina. Yile ndebe yolaka likaNkulunkulu. iBhayibheli elikhuluma ngayo. Elithi abantu abakhonze isilo nomfanekiso walo bazoyithola kuRevelation 14 verse 10. Sayibona leyo nto? uJesu waphuza le ndebe yolaka likaNkulunkulu. Kunzima. But ayiphuza so that thina sihawukelwe bazalwane. Sayibona leyo nto? Sewubona umuso omngaka? Can you just imagine zonke izono zenzile? Zonke zabalelwa kuyena uJesu. Le ndlela uNkulunkulu ebezokubuka ngayo ngenxa yaleso sono, wambuka ngayo uJesu. Ingakho uJesu wezwa ipain emangalisayo. uNkulunkulu ehlukana naye. And you know bazalwane uthi
kanti uJesu leke esiphamboneni do you know angikaze ngemuva uJesu ekhala ngesikhonkwane ethi yo sibhlungu ngesikhonkwane ngobhlungu angikaze ngimzwe ekhala uthi umqhela meva ngizama ukuthi iyona pain uJesu yayinzima kunazo zonke ile yokuhlukana noBaba kuba iyona kuphela akhala ngayo zonke ezinye ngathi ziyabekezeleka kodwa le athi baba ungishela yenxa yezono zethu inxa yezono zethu bazalwane siyayibona ke inkokhelo eyenziwa bazalwane ukuze sithole intethelelo ukuthi nganani enso bazalwane athi sonke singazithathela namhlanje athi singazithathela in fact asifunde the last verse sibone ama conditions okuthola intethelelo aseni kwizaga 28 I hope kuyazwakala bazalwane ngoba angifisi ukuthi uSathane asikhohlise ngifisa sazi ukuthi so long as uJesu eselapha kwitempile engcwele umuntu usavulelekile uJesu lapha manje yanxusa but bazalwane nokunye ngiletha ukuthi isikhathi siyaphela uJesu uzophuma uzoyishiya le ndawo yokunxusa asizeni samukela umusa while sisenethuba do you know lento yangithinta kakhulu ngikhumbula ngathi ngiyifunda kudala nje yangithinta ngoba phambi kokuthi ngiyifunde yonke lento nentethelelo kaNkuluNkulu nomusa wakhe obumangalisa kangaka ngisesemhlabeni ngikhumbula angikhohlwa ngikhumbula sasithaveni futhi sasihleli ngaphandle ayingaphakathi sasihleli ngaphandle nje kuyadi and kukhona umngane wami oyikhohlakele indlela emangalisayo waseyibulele abantu siyabona leyo nto and ngokunye ngikhumbula sasibhizi nje yabona sibhemble sizazibhenywa and uyabuza uthi yazi madoda asithethe nje into ehambayo nje lento ekuthiwa uNkulunkulu ingaba into ekhona ngempela wayibuza kanjalo kodwa ubuza kanjalo mina ngikule ekhaya kukhulekwa ke so ngiyazi ugogo ngeyakhuleke nje into engekho so ayisemane kengathi nje siyaphikisana hayi mina ngathi hayi ukhona uNkulunkulu no omunye wathi hayi mina ngicabanga ukuthi uNkulunkulu indalo nje imvelo yabo and then futhi ngoba sonke sazilutho siyazandla sazilutho kaphela kanjalo sengabe siloke senaba nje kuleyo nto sakaphela kanjalo hayi saqhubeka senza into esiyenzayo waphinda wabuza lo mngane wami wathi uma ngaba asithi ngempela ukhona let's say ukhona mawubuka angamthethelela nje umuntu njengami awubuza kanjalo and you know bazalwane azange simphendule and mina ngathi anginayo impendulo enhliziyweni ngoba angazi why ngangithatha blend kodwa nganginento ethi enhliziyweni yami uNkulunkulu uyathethelela izono zonke kodwa isono sokubulala akasithetheleli angazi noma mhlawumbe ngangize ngogogo wami noma ngangize but yangisathi hayi mawubulele hayi vele hayi usuku hayi kodwa so phakathi ngithi hayi ngeke but you know ngathi mase ngifunda lento sengiphenduka sengifunda lento ngabuka ukuthi ebese icabanga ukushintsha but uSathane umvalele ngento ukuthi ngaba sathetheleleke sebona leyo nto sengibebuza lento ukuthi mawucabanga ngamthethelele umuntu njengami and you know ngona mzange ashintshe ngempela wagcina eshona naye kwaziwe and so bazalwane ngiyayibona ukuthi lento lo uSathane ayisebenzisa kakhulu ukubamba abantu abaningi ukuthi sahambe so yebo sathethelele andikhona indoda yathatha bazalwane ulaka laNkulunkulu yalithatha lonke yawuvula umthombo wentethelelo yamangalisa yenza uJesu kakhulu yamangalisa bazalwane ake sifundeni izaga 28 so buka nje uverse 13 sibuke kumele sikwenze makumele sithole intethelelo so sibuke ukuthi intethelelo ikhona for every sin uNkulunkulu uyathethelela ngisho nokusenza isikhathi esingakanani noma singakanani leso sono there is forgiveness in the blood of Jesus. Verse 13 ofika iziphambeko zakhe akayikuphumelela kepha ozivumayo azishiye uyakuthola umusa. Sayibona bazalwane na ngicela iphinda lento kuthi ozifihlayo iziphambeko zakhe akayikuphumelela
So into ayifisayo uNkulunkulu ukuthi sizivube iziphambeko zethu bese iqhubeka ivesi ithi kepha ozivumayo azishiye. Seyibona leyo nto? Uthola ini? Umusa. Na kunento ayivezayo la uNkulunkulu ibingavelanga so clearly lapha kwincwadi kaJohane. Yeyiphi leyo nto? Ukuzishiya. Seyibona leyo nto? uJohane bekhuluma nje ngokuthini? Ngokuzivuma. So bazalwane kuhamba kokubili. Asikho isono esingathethelelwa uNkulunkulu. Isono esingathethelelwa siyi-1 kuphela. Yafuna ukwazi siphi? Isono esingashiywanga. Nkosi. Isono esingashiywanga. So mele sizishiye, siyazivuma, sizishiye. We confess and forsake. We confess and forsake repentance. Ingakho abafundi bakaJesu noJesu bonke khulunywa ngerepentance. Ngoba uJesu wayesazi ukuthi uma ufuna uku-accessa lo mthombo womuzi osewuvuliwe, repentance. Repentance kubalekile bazalwane. And uma ukuthi repent yaphenduka ngempela. Lento oyaziyo ukuthi imlimazile uNkulunkulu yamenza kanje uJesu. All the suffering kaJesu yenziwe izono zethu. And mase uyazi leyo nto, irepentance ithi bazalwane awuzoba safisa ukuyiphinda leyo nto. Seyibona leyo nto? Awuzoba safisa nokusondela kuyona. Sayizwa leyo nto? Ayengenza nje isibonelo. Asithi mhlawumbe baba Maseko uya drive. Asithi mhlawumbe uhamba nobaba Mthabela. Sithi baba Mthabela mhlawumbe unezingane eziyi2 ezincane. Seyibona leyo nto? Asithi baba Maseko uyathanda ukuhamba ngespeed. So baba Mthabela lokho emkhuza ukuthi hey baba Maseko indlela ogijimisa ngayo asikho late. Asihambeni kahle lokho ngiyathi hayi mina ngijwayele lento hayi ngoba naye emunye ngenamoto agibele nje. Seyibona leyo nto? Lokhu behamba njalo emkhuza njalo. Kwenzeka ukuthi one day ngenxa yespeed enza ingozi ishona ingane eyodwa. Seyibona leyo nto bazalwane? Ube buhlungu kuyena ngoba kade emkhuza. Kade emkhuza. Seyibona leyo nto? And azisole naye ngento emba yenzile. Yokuthi abe sengozini kushona ingane. Seyibona leyo nto bazalwane? And then hayi baba Mthebela agcina amthethelela amxolele waqhubeka futhi bahambe yabo. And manje sekuneshintsho. Emotweni akasa drive manje ngo120 160 seyihamba kancane. Seyibona leyo nto bazalwane? Ngenxa yani? Ngenxa yokuzisola. Irepentance iza nokuzisola. Into wrong eyenzekile ile ukuthi kube khona ingozi kufe ingane. Siyabona leyo nto? But mase urepent awugade awufuni ukufika uzofika kulento wrong. Nalento ekulide kulento wrong nayo yahletha kuyona. Seyizwe leyo nto bazalwane? Siyandastand leyo nto? Ba careful. Uma uthi urepente ngempela. Into okwenza ukuthi uwe sonona awusende nokusondela kuyona. If uyazazi ukuthi inkinga yakho utshwala mhlawumbe. And uyazi ukuthi uNkulunkulu umdisappoint ukuthi uyophuza. Ngoba mhlambe uye waya nje indawo ngathi itavern. Mase urepentile awuzusondela nokusondela kulo tavern. In as much as ukusondela etavern akuyona isono. Isono yile kokuphuza. Sayibona leyo nto? Kodwa usondela nokusondela. Umuntu oguqila unjalo ngempela. Umuntu ozazi ukuthi umphoqa uNkulunkulu ngokuphinga. Isono ukuphinga. But yabona into engenze ngiphinge ukuthi ngikule relationship engena uNkulunkulu. Ngiyayiphelisa manje. That is true repentance. Irepentance yangempela bazalwane. Ile ukuthi isono sisuke uvale nalembobo bisifaka isono. Yonke into. Awufuni mistake. The true repentance le bazalwane. So uSathane akafuni sishiye zona uzafuna sirepente ngoba akafuni ukuthi sithole umusa. Angibeke kanje lento. Umusa kaJesu unjengolwandle. uSathane uyabona akakwazi ukuqeda. Siyabona leyo nto. Kodwa uyazi ukuthi kuze si-access umusa kumele si-access ngebhakede elithile. Igama leli bhakede esokha ngayo lamanzi omusa kuthi yi-repentance. Siyizwa leyo nto? So uSathane uyazi ukuthi akakwazi ukuqeda lo lwandle lomusa.
but uyazi ukuthi into engababamba ngayo ibhakede kumele bangabi nalo ibhakede. Siyabona leyo nto? So if abanalo ibhakede bazobhubha even though amanzi ekhona. Siyizwa leyo nto? Why ngoba banalo ibhakede. Bangayishintshe lento. So ingakho usathana indlela esibambe ngabazalwane ufuna siloke siu up and down the same scene. Uthi hayi Nkosi ngizama uyishiya but the same thing ube kodwa namakhoda akubambile kulento. Siyibona leyo nto? Ufuna ukwenza leyo nto usathana. Bazalwane isikhathi siyaphela. uJesu uyanxusa but very soon uyaphuma la uJesu. Very soon ukunxusa kuyaphela bazalwane. Sayizwa leyo nto? Very soon ukunxusa kuyaphela. Sengathi angasiza uNkulunkulu bazalwane ngerepentance yangempela, true repentance. True repentance. Yokuhlukana nje nesono. Futhi mase sihlukene naso sibe careful, sihlukane naso angempela. Sivale yonke indlela isono singangena ngayo. Siyibona lo bazalwane? And uNkulunkulu akanandaba ukuthi isono bese sisilahlekise saya ngaphi. Do you know ukuthi uNkulunkulu unecebo ngeimpilo zethu sonke? And ngenzeka ukuthi ngenxa yesono impilo kube ngathi yama. Kube ngathi akusekho progress. Siyibona leyo nto? But asifundile bazalwane ngempilo kaJob lento, not uJob ngoJona. Ukuthi uJona naye wadisobey uNkulunkulu. Wagcina sekwindawo bengamele ngabe kuyona seyithola seyisesisini senhlanzi enkulu. But mawuthi kuleyo point okuyona umbize futhi uNkulunkulu cela intethelelo. Ushiye isono uthembekile uNkulunkulu ukuthi uzoqala from that point akuhambise ngalendlela bekumele uhambe ngayo. Ube yilento abefisa kube yiyona. Sayizwa bazalwane, it's never too late for anyone. In fact ngize ngathi mangicabanga lokho ngathi yazi ngiyafisa ukuthi mhlambe ngenzeke ukuthi next week kakhulukazi abantu abasha ngiyajabula ukuthi khona abantu abasha ukuthi sike sifundele mhlambe next week this time the same time nabantu abadala naye yabaphatha lento ngoba njengoba ngisho ukuthi it's never too late for anyone. But ukuthi sike sifundele next week ukuthi ngibona kanjani ngithola kanjani icebo uNkulunkulu analo ngempilo yami. Siyabona leyo nto? So how do I know God's purpose for my life? Ngoba sibaningi siphila kodwa not according to God's purpose. Siyaphila nje yabona izimpilo kube so impilo iconfusion mavele into encane la ngithi uthi ngiphathe la uthi ngiphathe yabona leyo nto. Kodwa asazi uNkulunkulu sifunelani thina. Siyabona yini angifunela yini angilethele yona because iningi bazalana izingane izishona seziswini singazalo. Do you know that? Mina uvume kanjani uNkulunkulu ngibe khona? Sithathe ngiphutha nje. No. Wonke umuntu la endlini une purpose. Wonke umuntu. So mhlawumbe next week we'll look at that purpose. Now I guess bukeni le connection very quickly then siyavala. Iyazwakala into besifunda bazalwane? Yes. Ayikho iyazwakala. I guess bukeni bazalwane le connection le study sibalekile sizosenza bazalwane so important. Ngathi nje singalalela sizozama ukuthi ngisenze sibe short but sibalekile because sikhuluma ngento eyenzeka as we speak and siyasivezela ukuthi sikephi ngokwesikhathi. Sifundile ekseni ukuthi isikhathi siyasitshela ukuthi senzeni. So mongasazi isikhathi awazi wele kumele wenzeni. Siyabona leyo nto? Yeah, ayisini incwadi kaMatthew 24. In fact, before siyifunde incwadi kaMatthew 24 ngizoyiqala ngombuzo lento. Ngizoyiqala ngombuzo. Ngifuna ukubuza umbuzo nje very simple. Ayasithophisa amakhanda. Father, in the name of Jesus Christ, Nkosi once more siyaqhubeka siyafunda nje ilizwi lakho. Ela Nkosi kakhulu umoya wakho ingcwele uqhubeke usebenza ukuthi sonke please Father ngabe ikhonto elahlekayo kwizinto ofuna sizife. Please, loving Father, siyacela kakhulu. Sicela konke in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Ngalo kubuza bazalwane before sithi Matthew 24. Masicabanga ngeke ngibuza abantu sesifundile. I think ngibuza anyways. Masicabanga bazalwane ingaba ikhona i-connection between lolu bhubhane silibona lisenzeka manje la emhlabeni neziprofethi zelizwi kaNkulunkulu. Yebo, sibona leyo nto. Kunjalo bazalwane. Do you know ukuthi
kwincwadi kaAmos chapter 3 kuverse 6 uqale athi uNkulunkulu ngaba khona yini ubhubhane, ngaba khona ububi yini endaweni abe uNkulunkulu engabuvumelanga. Sayizwa leyo nto? And then abe sithi verse 7 ithi impela uJehova akayikwenza lutho. Sayibona leyo nto? Akayikwenza lutho engayambulanga imfihlo yakhe kuba prophet bakhe. Sayizwa leyo nto bazalwane? Akenzi lutho ngamanye amazwi uNkulunkulu he does not do anything futhi akavume lutho engayivezanga kwiprofesi. So makenzeka anything enkulu la emhlabeni into affect abantu bonke, especially ezo affect ibandla likaNkulunkulu, kumele wazi ukuthi kukhona uNkulunkulu akhulume ngayo. Ngoba ithi akenzi lutho akavume lutho engambulanga imfihlo yakhe base kuba prophet amasizinqeku zakhe. Sibona lo bazalwane. Now esibuke into ihlangana kanjani connection. There are 3 things engifuna sizibone by the way nazi. And then siyavala. Ngifisa sibuke ukuthi number 1 connection lena ngifuna sibone i-connection yalolu bhubhane neziprophet zokugcina, and siyazi bazalwane into yokugcina ezokwenzeka sizoyifunda futhi sizoyibona, but into yokugcina the last act in the drama siyazi bazalwane nje Sunday law. Now ubhubhane ngifuna sibone point number 1 le covid le izokwenza abaphathi ababusi la besifunda ngabo, izokwenza ukuthi bagcine bephoqa isonto. Amen. Lento yokuqala siyibona. That's the first connection engifuna siyibuke. Izokwenza bagcine bephoqa isonto. Then number 2 engifuna siyibone ukuthi lo bhubhane lo bazalwane uyena olungisa indlela. Kwaye uyena osetha istage for iSunday law. Ngizafaka in brackets ukuthi kanjani ngokwemthetho nakumqondo ukucabanga kwabantu. Sibona lo sizobona ukuthi kunemithetho manje ebekwayo elungisa istage elungisela ini iSunday law. And then ngifisa sibone ukuthi futhi lo bhubhane kakhulukazi ivaccine i-test ikuthini, but it's not the final test. I-trial exam. Kubona i-trial trial exam injani? I-trial exam bazalwane i-test kodwa yena i-final test. Mawufele i-trial exam lonke sikukutshela ukuthi awukho ready for ini i-final exam, and futhi ikutshela ukuthi mawuqhubeka unje uzofela na final. Do you see that? So abantu abafelile kule test le COVID lo mgomo, it's not over ngabo, but if baqhubeka ngalamanyetho bebenyathela ngawo, then definitely it will be over. Ngiyazi ngithi seku-10 to over, angisho kanjalo. Umuntu ofela i-trial bazalwane kusengenzeka ashintshe ukuhamba kwakhe ayiphase ifinal angisho. That's the purpose of trial, ukuthi imbonise ukuthi ume kuphi. uNkulunkulu bazalwane ngale trial usinike usenzela umuso omkhulu. Can you imagine ufike exam final exam ngeke trial usitshela ready ufike ufail umusa. So these are the 3 things engifisa sizibuke bazalwane, and uNkulunkulu usivezile nje ngomusa wakhe. Maybe 24 bese ubona lo kuqala. Asibuye kwena bazalwane amavesi ngokusheshsha, ngifisa sisheshe. Umusa usavulile. Maybe 24 ngicela sifunde uverse 7. In fact yazi ngicela uyifunda kweyami iBhayibhile ngoba kuleli iBhayibhile bazalwane, kuleli iBhayibhile kulama Bhayibhile wesiZulu namanye ama-version e-English kuyenzeka ukuthi kule gama engilifunayo lingaveli kona lama version. Ngifunda ngaleli lama sizilifunde. Ithi ku verse 7, for nation shall rise against nation and kingdom against kingdom. And then qhubeka ithi and there shall be famines and pestilences or pandemics and earthquakes in diverse places. Senza lonke kulewethu amaBhayibheli amaningi, unless uphethe lifane lami awukho pandemics lapha. Senza lonke bazalwane, but ukhona kuleli lami ukhona futhi in the original translation. So uJesu wayesho ukuthi just before abuye kuzoba khona ini ama-pandemic. I-pandemic yini siyazi ngesizulu ukuthi yini? Ubhubhane. Akasho kuzoba nobhubhane eMlazi. Uthi in diverse places, meaning kumhlaba wonke. Do you see that? So mase sibona kunobhubhane umhlaba wonke bazalwane, kumele sazi ukuthi sesifike ekupheleni.
Sazi kanjani sesifike epheleni sibona ngeverse elilandelayo sifundeni uverse 18. Verse 8 ngicela usifundela isiZulu uverse 8. Kepha konke lokho kungukuqala kwemihelo. Amen. Nabazalwane lesisesike siyifunde lento before. Imihelo yenzeka nini? Ekuqaleni kokukhulela noba esento kokukhulela noba ekugcineni. Ekugcineni angisho. So uthi Jesu mase nibona ubhubhane ozogcwala umhlaba wonke kumele nazi lokho konke lokuqala kwani kwemihele. And usithe imihele yenzeka nini? Ekugcineni. So uthi Jesu yini leyo? Uthi kumele sazi ini? Uthi uqala kokuphela. This is the beginning of the end. We may know we can know for sure we are at the end. Sayizo nabazalwane. So lento masithi isikhathi siphelile. Umuntu ngambonisa by only these two verses ngambonisa ukuthi asikhulumi nganekwane. Sikhuluma into ekhona. I'm not guessing lento engiyishoyo. Manje isikhathi siphelile bazalwane yazi ngingagesi. Angigesi futhi angikhulumi excitement ngikhuluma into ekhona futhi isikhathi asisekho sisekupheleni ngicela ukubuza umuntu mayihelela bazalwane ingaba uyahlala nje la isofeni as normal aziqhubeke nje impilo iqhubeke as normal sayizo leyo umuntu ayena ngiyambona uyabonakala abanye uyazidonsa izinwele seyibona leyo nto into eyihluke but kwenzeka iminyakaza now mase sikulesikhathi kusemheleni bazalwane mawuzothola umuntu athi khuleka hayi nje relax lo muntu usuyokutenta eyona usuyohlala ngawe athi hlisana amaphaphu bazalwane ngesikhathi semihelo ukubana lithi siyahlisa kanjani amaphaphu ngesikhathi semihelo sayizalwane bazalwane singakhohliswa. Let me tell you this bazalwane. Usathane uletha abantu bazosiroba. Yabona mawufunda manifuna ukubhala quotation. In fact next to this verse ngabhala quotation last day events page 16. Last day events page 16 uthi Ellen White uthi let no man's interpretation of prophecy rob you of the knowledge of the conviction of the knowledge of events which show that this great event is near at hand. Say the Uti, let no man's interpretation of prophecy rob you of the conviction of the knowledge of events, which show that this great event is near at hand. Uti ungavumeli umuntu ngisho noma nga-interprete kanjani prophecy. If after interpretation yakhe uthi so therefore hlisa namaphaphu sesekude. Uthi ungavumeli umuntu akurobe. Siyayizwa leyo nto? Amen. Bazalwane, kumele siqaphele. Let no man rob you of your crown. Singavumi umuntu bazalwane ozothatha imqhele. Uthi let no man's interpretation of prophecy rob you. Kunabantu usathana abasebenzayo. Umsebenzi wabo is to rob others. Nawa abazi, yabo? Ngenxa yengaxhumani nezulu bagcina seberobha abanye. Not that basuke behlose ukuroba. But ngenxa yengaxhumani nezulu, they end up being robbers. Last day events page 16. Now bazalwane verse 9, uthini verse 9? So sibonile ukuthi izoba khona ukubhubhana umhlaba wonke and then ku verse 9 ngifuna sibone ndini elandela ukubhubhana. Lapho ke baye kunikhaphela osizini banibulale niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami. Amen, amen, amen. Now bazalwane uthi verse 9 after lo bhubhana ozigcwala umhlaba wonke into elandelayo yini? Yintshushiso, Nabazalwane siyazi ukuthi le intshushiso ekhulunywa ngazo la Sunday law. Nabazalwane ngiyafisa ukuthi sonke sikwazi ukuyiveza lento. Umuntu mayengakubuza athi hawu kodwa mama uzikwazi kanjani ikhuluma ngoSunday law lento kanye iphathene nama-commandments kaNkulunkulu. Ungamvezela kanjani? Sake sayifunda bazalwane. Umuntu mayengakubuza ukuthi uverse 9 le intshushiso lezi zizokwenzeka. Wazi kanjani ukuthi zizobe ziphathelene nomthetho kaNkulunkulu? Kakhulukazi umthetho weSabatha. Umuntu mayengakubuza athi ngicela ungivezele uyithola aphi leyo nto yabo? Quickly sheshe ungivezele ngamvezela kanjani? Ayisibuke asene kuJohn chapter 16. Ngiyamtshela futhi bazalana again. Next time manje ngibuza the same question. Angizodlula next time ngiyayithola ngimpendulo. Ngicela next time impendule. Say asibukeni futhi John chapter 16
Ngifisa sibuka ukuthi verse 9 iSunday law. Na kanjani? Phela iphathelene nomthetho kaNkulunkulu. John chapter 16, ngicela sifunde uverse 1 to 3. Ngicela ukunikeza ibackground la ku John chapter 16 uJesu ukhuluma nabafundi bakhe the next day after ebekhulume uMatthew 24. So Matthew 24 asithi ukhuluma ngolesithathu and then ngo Thursday ukhuluma uJohn 16 kwenzeka kanjani? Asifundeni bazalwane verse 1 to 3. Isigcino senkulumo kaJesu ukuhlupheka kuzayo. Lokho ngikhulume kini ukuba ningakhubeki. Bayokunikhipha emasinagogeni yebo. Siyeze isikhathi sokuba lowo onibulalayo uyakuthi ukhonza uNkulunkulu. Lokhu ke bayakukwenza ngokuba bengamazanga ubaba nami. Siyibona lonke? Amen. Bese iphuzeni lapho. So uthi uJesu uthi ngazi ngithi uthi kubona lento bengintshena kuyona izolo ukuthi after ubhubhane ogcwele umhlaba wonke niyakubulawa izokwenzeka kanjena ke. Laba abazobenibulala bazobe bezitshela bakhonza uNkulunkulu. Nkosi. Cela ukubuza bazalwane ubani abakhonza uNkulunkulu? Oh, ichila. AmaKristu angisho. So ngamanye amazwi uJesu amaKristu azobulala amanye amaKristu. And athi mababulala athi enza intando kaNkulunkulu. Siyibona leyo nto? Now umuphi umbuzo ongazibuza wona mayitshela into kanje uJesu? Uthi awu Nkosi kuyokwenzeka kanjani lokho? Umuntu othi khonza wena aphinde futhi abulala abanye abakhonza wena. Yabo then uJesu baphendula leyo question ke manje uthi izokwenzeka kanjani leyo noma izodalwa yini leyo nto? Ku verse 3 uthi lokho bayokwenza ngoba bengamazanga ubaba nami. Sayizwa leyo nto? So lamaKristu azobulala amanye amaKristu, amaKristu azobe engamazi uJesu nobaba. Now umuntu wazi uNkulunkulu bazalwane simbona kanjani? Sesiyakhumbula ke manje, sengawona siyakhumbula. Asene ku 1 John chapter 2. 1 John chapter 2 verse 4. Sengawona siyakhumbula ke manje. So siyamuntu uJesu asitshengile persecution izokwenzeka kanjani? Sesiyayiqedelela nje ngo 1 John chapter 2. Kalo osefile ku verse 4 asifundele. 1 John chapter 2 verse 4. Lo othi ngiyamazi engagcini imiyalo yakhe ungumqambi manga iqiniso alikho kuye. Amen. Sibambeni lapha. So kutho umuntu othi yamazi uNkulunkulu othi angayigcini imiyalo yakhe uzoyiqamba manga. Ngamanye amazwi umuntu ongazani noNkulunkulu simbona ngokuthi angayigcini imiyalo kaNkulunkulu. Sayizwa lento bazalwane? So uthi uJesu lokho bazokwenza ngoba abangazi. So in other words uJesu uthi lokho bazokwenza ngoba ba rejecte imiyalo yami. Do you see that? So lana kuzobe khona igroup ama-group awu2 amakholwa. Kodwa kunamakholwa a rejecte imiyalo kaJesu. Then ube khona la abambelele kumiyalo kaJesu. La ay rejecte imiyalo kaJesu abulala la abambelele imiyalo kaJesu. Do you see that? Now bazalwane imiyalo kaNkulunkulu 10 commandments. Wonke amakholwa akana inkinga ukuthi kumele sibe noNkulunkulu oyi-1. Wonke amakholwa akana inkinga ukuthi kumele sihloniphe abazali. Wonke amakholwa akana inkinga ukuthi kumele singaphindi. Siyabona leyo nto? Wonke umuntu uyazi vele nje into kumele umiyalo oyedwa nje bazalwane ohlukanisa amakholwa. Kulo wesabatha. Do you see that? So into ezobihlukanisa amakholwa yile sabatha. Siyabona nabo bazalwane from the Bible. From eBhayibhelini. And ile nto sihlezi siyifunda masifunda ngoPaul wesilo kuthi siyazi isilo bazalwane sikhuluma ngobani makhuluma ngesilo ngoPope the Roman Catholic Church system bazoforce uPaul wabo and lona Paul wabo lo bazalwane isonto and wonke umuntu obambelele kwisonto wonke amabandla abambelele isonto kusho isiprofeta kusho mina kuzofika isikhathi la bazobona ukuthi ukuze kuphele yonke inhlekenhleke eyenzekalayo ake sibuyeleni kuNkulunkulu ngokugcina isonto. Sayibona leyo nto? And bonke laba abangaligcina isonto bayizitha zomphakathi wonke. Sunday lo izongena kanjani? Kuzobe ngamabandla a-influencer ini umbuso.
imibuso ngoba vele into ephambili kubona ipolitiki phela so ipolitiki into ephambili kubona ama numbers wabantu so if abantu abaningi baje akufakwe isonto aku-enforce isonto ngomthetho kuzogcina kufakwe isonto ngani ngomthetho and isonto bazalwane ngiyafuna uyiphinda futhi that is the mark of the beast I hope now this is the man ezisholo yena angisho ukuze wazi uphawu lwesilo kumele uqale wazi isilo and siyasazi isilo this is the man of sin and siyazi bazalwana ukuthi uphawu okuyilona ol-identifier uphawu ol-identifier bazalwana ngizothini ol-identifier lo muntu omele usathane the man of sin okanye isilo lesi mawuthela kwincwadi kaDaniel chapter 7 verse 25 kuthiwa bashintsha isikhathi nomthetho kaNkulunkulu sayibona leyo nto so siyazi ukuthi that's the mark eba-identifier now ake sibone manje bazalwane kwincwadi zabo ithi of course the Catholic Church claims that the change Saturday Sabbath to Sunday was her act and the act is a mark of her authority sayizwa leyo nto the act of changing Sabbath to Sunday but this is the mark of their authority in religious things sayibona leyo nto ngizofunda ukugcina lena bazalwane ngifunda kwi-Catholic Record of London, Ontario, September 1, 1923 but Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible and this transference of the Sabbath observance is proof of that fact. Say the Lord. So but this is our mark of authority. This so kusho iBhayibhile and then bayisholo nabo futhi. So yini esifuna ukuyizwa bazalwane? This is the mark of the beast. The vaccine is not the mark of the beast. Say the Lord. But if vaccine is going to lead abaholi ababusi to enforce the mark of the beast, izawalida kanjani? Nayo into ezokwenzeka. Utho uSathane, utho ngifunda Great Controversy page 589. Utho Sathane he is at work. Kama accidents, calamities by sea and by land in great conflagrations. Sazi ama conflagrations in? Imililo engacisheki ukuvutha emlilo. Do you know what le nto yabhalwa nini? This is the first edition yabhalwa ngo-1888. Yo. Iprofethi ukuthi kuzoba nemililo engacisheki and do you see ukuthi uNkulunkulu bazalana naye ikhuluma into engenzeka? 1888. It is in great conflagrations, in fierce tornadoes and terrific hailstorms, in tempests, floods, cyclones, tidal waves, in every place and in 1,000 forms, Satan is exercising his power. Kuthi uSathane uyasebenza. And then after lokusebenza kwakhe yini ezokwenzeka? Asibone ukuthi kuzokwenzekani after ukusebenza kwakhe. Yaqhubeka ithi uyasebenza futhi. Ukhona into ayenzayo emoyeni. Bazalwane, kuthi uSathane, kuthi he imparts red words. Kuthi he imparts to the air a deadly taint, and thousands perish by the pestilence. Says the Lord. These visitations are to become more and more frequent and disastrous. Says the Lord. And then it here manje, and then so manje thina kwamanje siselana ngokwesikhathi thina sisela ku red words la uSathane efaka a deadly taint to the air. And abantu bayabhubha. And then next line yastand yini elandelayo. Asizwe yini elandelayo. Ithi and then the great deceiver will persuade men that those who serve God are causing these evils. Kuthi uSathane uzokhohlisa abantu and labantu amakholwa. Kuthi ba believe ukuthi abantu abakhoza le evil abasukile bayigcina isonto. Sayibona leyo nto? It will be declared that men are offending God by the violation of the Sunday Sabbath. That this sin has brought calamities which will not stop until Sunday observance shall be strictly enforced. And that those who present the claims of the fourth commandment, thus destroying reverence for Sunday, are troublers of the people, preventing their restoration to divine favor and temporal prosperity. Says the Lord. So thina sisela kodwa sitsheliwe ku Matthew 24 siqeda kufunda. Uthi Matthew 24 after ubhubhane kulandela intshushisi.
kusho uJesu imbalo. And now kukhuluma futhi uJesu ukhuluma ngencekukazi yakhe uthi kuzokwenzeka lokhu and then nayilandelayo intushisi. Ingaba bazalwane ngempela sivalekile if asizwa manje. Inkosi. Ziningi izinto umuntu ebezifundisa ngesikhathi esidlule. Kodwa ngingazi ukuthi izokwenzeka kanjani. Abantu bengibuza nami ngithi nama ngazi kodwa uNkulunkulu ushilo ukuthi kuzokwenzeka. But mase sibona kusenzeka seqala. Bazalwane ngaba sivalekile. So sithe iCovid ayiyodwa nezinye izinto namanye ama natural disaster nemililo engacisheki izokwenza ukuthi ababusi bafake isonto ba-enforce isonto. Sayibona leyo nto angisayibona point number 1 lo. Now number 2 nawe bengikushilo ayisifani ngizoskipha lezi zinto ngoba sesike sizifunde la opope bezisholo bona bazalwane ukuthi umhlaba le inkinga yeCovid bathi umhlaba udinga ini irest. Sayifunda le. Na ngifisa sibuke ukuthi iCovid crisis iuprepare kanjani umhlaba wonke for iSunday law. Iuprepare kanjani umhlaba wonke for iSunday law. Asene kwiSambulo chapter 13. So bazalwane lento kumele siyazi ngendlela ukuthi sikwazi ukuyixoxa nabanye ukuthi manje sila naku la siyakhona sizofika kanje lana. Siyibona leyo nto and njengobona manje ke ndlalwa istage. Siyibona lo bazalwane. Ayesiyeni kuSambulo chapter 13 ukhulunywa la ngoPaulo wesilo. Ngicela sifunde verse 15 to 17. Verse 15 to 17. Sanikwa futhi ukuba siuphe umfanekiso wesilo umoya ukuze umfanekiso wesilo ukhulume. Senze futhi ukuba bonke abangakhuleki kumfanekiso wesilo babulawe. Senza futhi ukuba bonke abancane nabakhulu nabacebileyo nabampofu nabakhululekileyo nabayizigqila bazibeke uphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo ukuba angabikho ongathenga nokuba athengise uma engenalo uphawu igama lesilo noma isibalo segama laso. Amen. Amen. Now ngicela ukubuza bazalwane. Ngiyafisa ukuthi sonke masifunda silandele so that mase si ngathini mase si discuss share nabanye sikwazi ukuthi yabo sisho into ecacayo bazalwane into engafuneki ukuthi sisho ukuthi asikwenzi ukuthi but asikwazi ukusho izizathu ezizwakalayo. Siyibona leyo nto. Yeah. Now ngicela ukubuza from lama verse lana uPaulo wesilo lizo enforce kanjani? Paulo wesilo iSunday law izo enforce kanjani? Yini ngamanye amazwi yini uhulumeni seyihlangene namabandla yini azoyisebenzisa ukuphoqa abantu ukuthi bazibeke uphawu? Okay, uzolana siphambe izandla. Asiphakamisa izandla. Yebo mamso. Ukuphoqa ukuthi kukhonzwe ngesonto. Okay, ngicela ukuphoza mamso. Mina ngithi yebo kuzophoqwa ukuthi khonze isonto. Ngisho ukuthi yini uhulumeni azoyisebenzisa ukubaphoqa abantu ukuthi bakhonze isonto. Ngifuna mina lento azoyisebenzisa sithi if ishiwe kulama verse lana. Nento eziyithu njengezifunayo. Yebo mamso. Singakwazi ukuthenga futhi singathengisi. Yeah. Siyibona leyo nto? So uzobabamba abantu labancane khona. Wonke umuntu uphila ngokuthenga nani nokuthengisa. Yeah. So mongafuni ukwamukela uPaulo wesilo siyakhipha kwisystem. Yeah. Siyibona leyo bazalwane? And then enye kushiya ukuthi abantu bazobulawa. Siyibona leyo nto? Yeah. Kwindaba yoPaulo wesilo. So umuntu angazilithola uPaulo wesilo kumele kube umuntu already kumfela uJesu. And I can tell you the truth, if awabikho ready ukuhlukana nesono, if une boyfriend awabikho ready ukuhlukana nayo, if une girlfriend awabikho ready ukuhlukana nayo, there's no way ungamfela uJesu. Kuyakwenzeka singazikhohlisi sothi silana sibe sizilungiselela ukubhubha. Oh Nkosi. So disizwa intshumayelo njalo. Sezihamba bazalwane.
nosisi wami bancane especially ngoba bazendawo zama relationships aveze isibamba thina esabasha. Yes. Yabo. Into ebalekile. Okay, nabadala bazalwane. Nabadala. Kodwa ayisibuyele wonke umuntu. It's fine, but you know, as uNkulunkulu esiphi isikhathi siyozifunde nalezi zinto lezi. There are many things esizofunda uNkulunkulu ezesiphi umusa. Njengokuthi next week sizofunda ukuthi identify kanjani purpose yethu. Mhlawumbe one of the days so ke sifunde ukuthi uNkulunkulu uthini, especially for abantu abasha, abantu abadala thola mhlawumbe sinye stage sebedlulile kusona. But uNkulunkulu uthini mayelana nazo lezi ndaba zama relationship? How do you go about it? Sithini standard sikaNkulunkulu? Sebona leyo into ezibalekile sizazi. But anyways, sithe indlela uPaul wesilo izongena ngaso ukuthi indlela uhulumeni ezoliforsa ngalo Paul wesilo ukuthini abantu bangakwazi ukuthenga nokuthengisa. Nawo bazalwane, ake sibukeni ukuthi ingaba iCovid ayenzini leyo nto. Iyayenza ngisho sesiyibonile. Yes. Awuthi ngiveze into yokuqala. Sasifundile le eItaly. Ukuthi Italy is making COVID-19 health passes mandatory for how many workers? For all workers. Says the Lord bazalwane. Ngamanye amazwi awuzukwazi ukuthenga, ukusebenza ungatovile. And kwezinye indawo nala eSouth Africa sekuyaqala kakhulu ama-own ama-malls. Athi awuzukwazi ukuthini ukungena e-mall ukuthenga lokho. So both ukuthenga nokuthengisa. Already. Sekuqala kuyatreatisha. Says the Lord bazalwane. So i-COVID-19 okanye umgomo we-COVID-19 awuwona uPaul wesilo but uyendlalela uPaul wesilo. Yes. Ngamanye amazwi ulungiselela imiqondo yabantu ukuthi icabange kanje. Uma ngaba kunomuntu ongahambelani nento efuna umphakathi wonke simenza kanje. Seyizwa leyo nto. So kuzothi sebe enforce Sunday. Already sebeyazi ukuthi yini ekumele siyenze kumuntu ongalandeli lana. Seyizwa leyo nto. So it is setting the stage. And bazalwane if ngaba ngithe kunina kuzoba ne-play this year. Kodwa angintshela ngesikhathi ukuthi i-play izoba ngeyiphi inyanga this year. But ngivele ngathi nje kuzoba ne-play. Mase ungibona ngiqala ngakho i-stage la kuzoyenza khona i-play. Leyo nto ikutshelana. Sekusondele sizoqala i-play. Seyibona noma bazalwane. This is the stage being set in front of our eyes. So ngithi mina ungamlaleli umuntu okukhohlisayo ukuthi iSunday lo seyikude. Seyibona noma bazalwane. The stage is being set. So i-play seyizoqala. So kumele sibe ready bazalwane. Kunjalo ngempela. Seyibona noma bazalwane. Sekunzima ukuthi usebenze cannot. Hey bazalwane. Usasilo vese uma ulokuzana uRamaphosa. Yebo bazalwane. Now bazalwane into engifisa siyibuke lana ukuthi this test njengoba sinezidingo ezithile. Lento i-test kanjani? I-test ngokuthi bazalwane iyasibonisa ukuthi ingaba si-ready for the final test yini. Yes. Because the final test asikwazi kube si-dependent system. Because you see ukuthi yini eyenzekayo manje ukuthi kumele ujove ma ukuthi ufuna i-system ikusupport ukuthi ikunikeze umsebenzi. Siyabona leyo nto. So i-test ngaleyo ndlela ukuthi ingaba u-ready yini for the final test iSunday law. And abaningi bethu ngenxa ukuthi asikho ready for the final test so igcina siyifaila nale test. Sayizwa lento bazalwane. And umbuzo wami yiyo lo ukuthi are we ready? Okay asikho ready. But umbuzo wesibili ukuthi are we trying to get ready? Nangu umbuzo obalekile ukuthi bakhona abantu ngempela thola bekho ready futhi bayihlalele phandle bathi awushema asirelaxe lasihlise namaphaphu. uNkulunkulu uyamthanda umuntu ozamayo. Uyamsiza ozamayo. Ukuba ready ungadepend ku system. Ba ready ungadepend ku system. Bazalwane ngempela iyendlala nje nangamanye amazwe ngisazowafunda kuseNigeria la nakhona bathi mandatory. Mandatory nakhona. Yebo. Bamlophe. Ngisacela ukubuza ngoba kuthiwa manje uzophoqa ukusebenza ijob. Thina-ke esamaKristu kufanele size kahle. Uma ngena umuntu aphoqa ukuthi yena ujob. Thina kufanele size kahle. Ngicela ukusho lokubazalwane.
ukuphoqa kwakhona kuzosebenza njengaPaul wesilo. Yeza uPaul wesilo ukuthini ukuthi abantu yenza ukuthi usile lenze ukuthi abantu bazibeke bona uphawu. Ngamanye amazwi akekho umuntu ozofika bakubophe ngentambo yabona bakwazi. But into abazoyenza bazokwenza ukuthi izimo yabo ziphoqa ukuthi uyiyele wena yabo uthi hayi ngiyawucela umjob. Sayibona leyo nto. Izimo ezikanjani? Izimo ezifana nalezi esiqeda khuluma ngazo manje ungakwazi ukuthola umsebenzi mhlawumbe. Kube nemola ongakwazi ukuthenga ungena kuyona. Uthi hayi imola ethile ngiyayithanda. Do you see bazana ukubaluleka ukuthi ngempela ingqondo zethu nenhliziyo zethu especially thina esibasha zisuke emhlabeni. Isikhathi manje kumele ngaba siyalandela amazwi kaJesu athi hlukana nomhlaba nezinto zawo. Sayibona bazalwane. Bazalwane sibonile neSouth Africa. You know enye indlela iCovid-19 endlalela ngayo iSunday Law ukuthi ama arguments okanye izizathu ezisetshenziswayo ukuthi abantu kumele bagome ziyafana nezizathu ezisetshenziswayo ukuze kufakwe isonto. Asizibukeni uPope lo uthi the pontiff who is vaccinated himself has previously encouraged people to get jabbed for the common good. Kuthiwa kumele ugome ngoba lokugoma kusiza nabonye bonke abanye abantu. Sayibona leyo yona nto ekuthiwa common good leyo. Do you know ukuthi Roman Catholic Church no Sunday ithi common good? Ake sibukeni. So ngifisa sibuke ukuthi imiqondo yabantu manje yalungisa ukuthi so long as into for common good then kumele sibaphoqa abantu bene bayenze injalo. And no Sunday nayo kuthiwa common good. Asiyifundeni la ku blue. Sayazi lento bazalwane ukuthi lento ekuthiwa catechism le andisho. Bayazi kahle bazalwane ngize nala laptop egcwele. Isho kanje ngempela. Ithi Christians in respect of religious freedom and of the common good of all should seek to have Sundays and the church's holidays recognized as legal holidays. Sayize lento. Lento ikhathikezim yabo ukuthi amaKristu if umKristu ngempela mele ufise ukuthi isonto le recognize as a legal holiday. Legal mele enforce ngomthetho. But in respect of the common good. Ngicela ngibonise enye argument. Do you know ukuthi ngo-1888 kwacishe yaqala izinto ezokwenza ukuthi kube neSunday Law ngaleso sikhathi. But uNkulunkulu wangazivumeli ngenxa yokuthi amakholwa ayengekho ready. And kwaye 80 Jones uyophikisana naleyo nto. And do you know ukuthi into abantu babefuna ukufaka isonto yini babeyisho ukuthi isizathu ukuthi babefuna ukufaka isonto nayi bazalwane. But when we speak of natural rights, that is amalungelo wami nawakho. Uthi nginelungelo ukuthi ngingayithatha ethile ngingayenzi ethile yabo. Natural rights le. When we speak of natural rights, it must be with limitations. Kuthi ama natural rights abantu kumele so limit. How kanjani? Okay, qhubeka ifundo. Ithi natural rights of the individual in the community are subordinate angaphansi to the common good. Sayizwe leyo nto? But the Sabbath laws, maybe Sabbath laws labakhuluma ngama Sunday laws. But the Sunday laws have been proved to be for the common good. Sayizwe leyo nto? Kuthi amalungelo esinawo abazalwane angaphansi we-common good. So if amalungelo wethu axabana ne-common good, then amalungelo wethu kumele abekwe eceleni. Asinamalungelo. Asinamalungelo. Yeah. So do you see ukuthi the same arguments azosetshenziswa kwisonto. It's the same arguments. Izona zathu ezisetshenziswa nakulo mgomo. Into lo mgomo usiza wonke umuntu. Kuthi uma unomkhulu njengoba nginomkhulu ubaba Maseko. Mawufuna ukusiza umkhulu wakho goma. Ha? Goma nje naye uthola umkhulu uzigomele kanti akamsizi yena umgomo. Yayibona le logic nje kahlangani. Kuthi nina ningagomanga, yinina enenza ubungozi kwabanye bagomile. Kanti besagomelani. Mawukuthi futhi basesebungozini. Thina kubukeka ngathi thina sikho sebungozini. Ithina senzela yayibona impazalwane. Yizo zonke lezi ezenza abantu abaningi nabanye abangayazi inkolo kodwa benza ukuthi ezenza ukuthi bangawuthembi lo mgomo. Uyakhokhela imali ukuthi uthole lo mgomo. Bakho umgomo njalo. Yini le lapha abafuna uyifaka? Asiveze lokugcina bazalwane sengayisikhipha le.
Now I want to say this as well. Ngiyayithanda le quotation. Konke lokho ukuthi iSunday law izokwendlalelwa yini yi-COVID-19 yinto besikade singayazi kodwa siyayibona manje njengoba isenzeke. Seyizwa leyo nto. Kune quotation eyivezayo kamnandi lento. Ku last day events page 17 ithi the mark of the beast is exactly what it has been proclaimed to be. Then it not all in regard to this matter is yet understood, nor will be understood until the unrolling of the scroll. Says alone, ngamanye amazwi bazalwane, uNkulunkulu akambulanga konke ukukhanya mayelana noPaul wesilo kwizikhathi zokuzaqala izikhathi zabo Ellen White, but uNkulunkulu uthe through iprofeti yakhe uthi ezinye izinto sizo understanda ezisenzeka. Siyibona leyo nto. And umuntu ongafuni ukuyibona leyo nto uzombona ukuthi athi hayi asigomeni njengebandla bathini. Why? Because akanayo i-connection nezulu. Into ebalekile bazane ixhumana nezulu akona ukuhlakanipha umuntu into ebalekile. It's connection with heaven. Connection with heaven. Asivaleni bazalwane la. Test. I-test kanjani indaba yomgomo? I-test ngenxa ukuthi bazalwane mawufunda eBhayibhelini ku 1 Corinthians chapter 6 verse 19 no 20 sesike selifunde noma singangayi. Lithi iBhayibheli imizimba yethu yitempeli kaNkulunkulu, lithi imizimba yethu akuyona yethu ithengwe ngegazi. Sayizwa leyo nto? Chapter 6 verse 19 and 20. Ithi imizimba yethu ibelonga kuNkulunkulu. Now bazalwane nayo into uJesu ayikhulumayo. Uthi nikeza usiza okasiza ngisho. Unikeza uNkulunkulu okabani? OkaNkulunkulu. And iBhayibheli lesitshela imizimba yethu ekaNkulunkulu. Asikwazi ukutshena usiza ngamanye amazwi kumbusi ukuthi senzani ngemizimba. iBhayibheli elithi ngisho nathi asinalo ngisho kwamina kulo mzimba anginalungelo ukuzikhethela kwamina. Kumzimba kwabani? OkaNkulunkulu. Mina abangifile mina uthi Jesu ulamlile ngegazi lakhe. Senzeni nembazalwane. So manje i-test lento ngoba umbusi uthi uNkulunkulu ngalana uthi manje i-test ukuthi uzovumela abantu ukuthi abuse emzimbeni wakho. And sakufunda abazalwane ngokungaphikiseki ukuthi uNkulunkulu akawufunda umgomo. I mean baningi abantu abafayo. Baningi abantu abafayo. And sakufunda Sacred Messages volume 2 page 293 ukuthi ithi there should be nothing put into the human system that would leave its baleful influence behind. Seyizwa leyo nto? Kuthi singafaki lutho ezophinde ulimaze umzimba futhi maseyihambile. Kusho uNkulunkulu imbala. Yet wena kukhuluma umnikazi womzimba uyakutshela uphathe kanjani lo mzimba. Bese kufika umbusi athi hayi ifaki ngoba yimina ngifaki. I-test yamanje uzolalela abantu. Seyizwa lento bazalwane? Ungalaleli umuntu othi hayi lo mgomo usafe. I-safe kanjani into ebabulalayo abanye abantu? Umuntu ozayo umbone umuntu esibaningi bazalwane and abagulile ngemigomo ayingokuthi ngikhuluma abantu engibaziyo abayigazi lami. Seyizwa lento bazalwane? So umuntu akashanja nje safe. Bantu masaxhumananga nezulu vele bazalwane. Silandela into zomhlaba. This is a test. And lena bazalwane iyangimangalisa ikhona quotation ayisitshela i-test nje izofika. Buka. Ngifunda kuManuscript Release volume 10 page 314. It is the truth for this time. The third angel's message is to be proclaimed with a loud voice, meaning with increasing power as we approach the great final test. This test must come to the church in connection with the true medical missionary work asibambe lapho. Kuthi abazalwane iSunday law is a test, the final test. Angisho kuthi izoza where izoza kubani? To the church, to the churches. Kuthi izoza in connection with the true medical missionary work. Namakhuluma nge true medical missionary work yiloko ukuthi bazalwane ngemizimba yethu senza intando kaNkulunkulu. Imizimba yethu sifaka into efiswa uNkulunkulu. That's why medical missionary work ihlanganise i-health message. Seyizwa lento bazalwane? So uNkulunkulu ayisitshele kudala ukuthi this test iSunday law izoza ibe ilandelwa yini? I-test on health. Seyizwa leyo nto? So manje uzoqala i-test on health.
and then kuze the final test. And amathuba athi umuntu ofailile kule test ye health, they're going to fail in the final test. And abazohlangana nombuso wezulu, even though uJesu seyenze okuningi kangaka uvula. Sayibona lo bazalwane? So if we have failed on this test, bakhona abanye abantu it's fine sebewuthathile umgomo. Angisho umuso wabo uvaliwe uvalwanga. Sayibona lo bazalwane? But it's a trial exam. You have failed the trial exam. If awushintshe indlela yokwenza, uqala ukuxhumana nezulu. Uqale ukuprepare futhi ukuthi ungadepend ku system, then the final test is a fail. Final test is a fail. Sayizona bazalwane? Hey, kuningi bazalwane ngeke basakuveza konke, it's fine, nothing invalid. Now, sengithi ngiyavala, ngicela ukuveza leyo kugcina nje ngithatha isandla. Bazalwane lezi nje ukuthi zijulile. Do you know ukuthi le nje ya prophet? Bazalwane le ncwadi great controversy ngicela ukuthi sithole sonke ama copies. And sinawo siyawadayisa hard copies, but manje seyi-English translation isazokwenzeka nje ezisikhathi esikhona. Asilale leni bazalwane into yashiwo ngithe ngo-19 bani ngo-18 bani 1888. Ayibo. In fact, first edition of Great Controversy yaphuma ngo-1884, then kwenzeka London lwesibili 1888, then lokugcina ngo-1911. Can you imagine bazalwane esikhathini sakudala nje ikhuluma into ezenzeka manje. Ngale sesikhathi sasibhalele nathi kade ihlanya lo mama lo ningalaleli lento. Because babengayibona ngisho. Engeke unscroll. Asizweni ukuthi Satan uzokwenzani. Ngiyazwe umndaba. Ithi while appearing to the children of men as a great physician who can heal all their maladies, he will bring disease and disaster until popular cities are reduced to ruin and desolation. Even now he is at work in every place and in 1,000 forms. Satan is exercising his power. So let's see when the bazalwane manje asipose. Let's pause bazalwane. Kuthiwa uSathane uzoza kuthina nje physician yini? Udokotela uthi uSathane uzoza kuthina njengodokotela ozosiza ithi bhathi uzobefaka ini ukufa. And thousands are going to perish. Our cities are going to be reduced to desolation. Say so, Leon. Abantu bezidenti bathola ilibona ukuphila. Do you see that bazalwane? iBhayibheli lithi cursed is the man that trusts in man. Uqalekisa umuntu ethemba ebantwini. Busisiwe ukuthi ithemba lakhe loJehova. You know, bazalwane ngisayirepeata lento ukuthi abantu singazitshela umusa uvaliwe for abantu asebegomile. Ngoba iBhayibheli liyasitshela kuncwadi yeSambulo chapter 18 ukuthi kwathina mase kuqala isandla leso sobe sishumayela kubantu abazobethi lo mgomo because abekho la enkonzweni izinto eziningi esizaziyo abazazi. Siyabona leyo nto. And iBhayibheli bazophenduka. Yakhumbula ku Revelation 18 la iBhayibheli come out of Babylon my people. Siyabona leyo nto. Ithi so ngamanye amazwi kunabantu baNkulunkulu abakephi eBhabhiloni. Siyabona leyo nto. Abazobe bewuthobile futhi umgomo. And ngiyayazi effect yomgomo bazalwane. You know, ngiyakhumbula angazi noma mndala uzobuza yona le, but ngiyakhumbula besikhuluma ngayo enye video ngempela kwenzeka ithi ile ngempela benami bengithi ngiyibone. Kune video bazalwane esuggestayo angisolanga isikhathi sokuyifaka. And le video bazalwane ibalekile ayishi bengiyifakile. Evezayo ukuthi ngo-2005 after the disaster ekhona eAmerica ngo-2001 yokuthi amaSulumane destroy la Twin Tower. Baqala ukuhlangana ukuthi kahle singastopha kanjani lezi zinto lezi. And bathi ngokucabanga kwabo bathi into eyenza la maSulumane enze kanje yingoba inkolo yabo ikhuluma kanjalo. Siyibona leyo nto. So manje kumele sifake something kwimiqondo yabantu ezobenza ukuthi bayeke ukukholwa izi mabelifunda. Sayizwa leyo nto? Yes. And mawufuna video ithi bazoyifaka leyo nto through i-vaccine. Into ezokuthi mayifika emqondweni yomuntu imenze ukuthi mayifunda into ehlane nenkolo ayenyanye. Sayizwa lento bazalwane? Mayifunda nje into ehlane nenkolo ayifunde ayenyanye. So ngamanye amazwi bazalwane, it could be ukuthi lo mgomo the reason why befuna ukufaka ngakho. And you know ukuthi mayebuzwa lapha lolo
le video kangamele ngaba siyitholile kodwa i-video yalika from i-Pentagon. Bayebuza ukuthi okay it's fine lo mgomo nenza kanjani ukuthi ithole wonke umuntu bathi hayi komele kube khona i-disease e-affecta isifuba respiratory system ngamanye amazwi so ithi magnetism enjalo vele uzo-affecta wonke umuntu so mase affecte wonke umuntu then thina siza nomgomo okuthiwa uzosiza ini le disease but phakathi kulo mgomo kukhona nalento sesiyifakayo eyemqondweni yomuntu ukuhlisa ukholo lwakhe sayizwa leyo nto bazalwane. Now what I'm saying is that bazalwane, that could all be true. But what I'm saying is that bazalwane, leyo nto leyo in as much as ngempela ingaba na effect kumqondo womuntu. Kodwa ayisho leyo nto bazalwane abantu mase belizi ilizwi kaNkulunkulu bazophenduka. You know why? Ngoba uNkulunkulu seyishilo ukuthi abantu after iSunday law bazobizwa futhi bazophuma eBabylon. Sayizwa leyo nto bazalwane. uNkulunkulu unayo indlela yokusiza abantu ababekade bengazi mayenze into umuntu engazi amsize ukuthi ingam-effect njange lo oyenze eyazi. Sayizwa leyo nto. So ngishare i-testimony ngelinye ilanga mawenza into e-wrong ubuyazi bazalwane uvele ulimale ngendlela emangele thothi lo bengazi hayi futhi nje ingamhluphi kunjalo. I want to close bazalwane ngithatha i-question yokugcina manje. Amen. Ukuzama kubest ukuthi okay abazalwane sesifundile sesikwenze konke njengoba kuthiwa for example we will not buy or sell. So mhlambe abazalwane bathi nikhuthaza indlu yonke ukuthi we need to get out of the emalokishini as bazalwane sibe nezindawo understand ngoba Yesu ulwazi siyalithola la but practically as we are getting led to knowledge yonke into but practically are we getting led to get out so that sibe siyifundisa manje noma sisaya emsebenzini kodwa sinazo lezo ndawo ezabazalwane where we Amen. Kunjalo bazalwane siyayizi solution bonke and sometimes ngithule ngabo ngingayisho nokuyisho indaba country living. Ngoba masifunda le nto iyazibonakalisa ukuthi nayi solution. Ivele izivelele nje. Ivele izivelele. Ayiphikiseki. Ninga understand makuzoba khona umuntu othi hayi asiye ukufundisa country living. Ungafundisa kanjani ukuthi kune flood ezayo bungayenzi iark? No uzobe uno njalo. And manje siyabona kumele siphumeni bazalwane we know uNkulunkulu kumele asisize i-preparation bazalwane kumele siyenze lethi we need to exit ngempela the cities lezi ndawo asingakwazi ukuzitshalela khona esingakwazi ukuzisustain khona sidepende kuhulumeni do you know amadolobheni asemalokishini sidepende kuhulumeni even nokwema-toilet ngoba ne-sanitation ivela kubona. Can you imagine nokugeza udepende kuhulumeni engakho ngabikho akulula kuthini ukuthi sithi ayi angisawufuna umjovo ngoba lo muntu othi faka umjovo lo ngidipende kuyena. So bazalwane ngempela indaba yokuphuma i-serious and uNkulunkulu unomusa. Mawufunda country living page 24 ithi God will help his people to find such places. I-promise leyo uzosiza but uNkulunkulu ufisa nathi sithatheni i-step. Sayizwa leyo nto. So bazalwane do you see ukuthi le nto igcina do you see ukuthi sibandela sibancane khona because yabona indaba yokudla nokuphila nokugqoka kade siyifunda ngiyamthanda uJesu ngoba uyayiphinda le nto. Prophets and Kings page 184 ukuthi abaningi ngenxa yokuswela into yokugqoka nento yokudla bazojoyina umhlaba ekunyatheleni phansi umthetho kaNkulunkulu ngenxa yokuswela into yokugqoka nento yokuthini yokudla. Asingazihluphekisi bazalwane uNkulunkulu esenzele icebo asizameni ukuphuma ngempela emadolobheni. Yebo asizameni as uNkulunkulu esisiza and you know asithi yakhuleka and yabuka indawo even if you are a slow person but so long as you are trying ufuna uNkulunkulu uzokusiza bazalwane. Khumbula sasikhuluma nomngane wami engitshela ukuthi hayi uNkulunkulu uzosisiza ngempela. Wangenzela isibonelo ngesikhathi kuwela ulwandle the Red Sea yakhumbula. Uyacabanga ukuthi lapho kakhona nogogo ngoba behamba kancane behamba bephumula eyibona leyo nto kodwa uNkulunkulu azange asho ukuthi hayi ogogo ngiyalivala ulwandle bengaqedi walinda uNkulunkulu. Yabona umusa kaNkulunkulu even the slowest umuntu bazalwane
so long as esitshenile phakathi ngeza lentando kaNkulunkulu and uNkulunkulu embona lo muntu every day uyazama ukuyenza uyazama ukuphuma uyaxika indawo uyazama ukuhlanganisa God is going to help lithi iBhayibhile ifu likaNkulunkulu lasuka phambi kwabo layo memva kwabo lama in between ama-Israyeli namaGibhithe sayizela ntwazalwane kuze ngisho ugogo osondele kumGibhithe kodwa uMgibhithe akamboni ugogo uNkulunkulu bazalwane uzosiza mawukuthi siyazinikela ukuthi asisize thina we need to just do intando kaNkulunkulu prayerful bazalwane ayasikhulekeni asithobisele amakhanda we're just going to close in prayer Tate nothando olumangalisa kakhulu siyakubulela kakhulu Nkosi ngelizwi lakho usifundisile Nkosi ngumusa wakho ngendlela Nkosi oxolela ngayo izolo ndiyakucela Nkosi ingabikho umuntu apha kuthi obanjwe sisono Nkosi neguilt yesono please Father sesibona Nkosi ukubuya kwakho sekusondele elusincede Nkosi everything Nkosi uSathana azama nje ukuyifaka ukusibhidisa ngaye ngathi ngalahlekelwa ngamandla elusincede Nkosi Yesu elusincede Nkosi kakhulu siyacela Nkosi umoya wakho ingcwele nangokusincede zonke izinto esizifundile sizikhumbule ezingasuki Nkosi ezingqondweni zethu kungabi nje excitement because of the day kuphela iphele please Father help us to prepare nyani siyabona Nkosi siyeva iziki we are so excited Lord sizokubona soon Nkosi ilizwi lakho lethembekile kakhulu ndiyakubulela kakhulu Nkosi ngothando senzele lona ukuba usiphe these prophecies Lord we're really excited Nkosi ukubona ndiyacela Nkosi nyano khawulezise uze ndiyacela nathi siprepare Nkosi sonke izimilo zethu Nkosi kube izimilo zezulu ususe Nkosi inzondo ususe Nkosi ububi gcwala uthando Nkosi enhliziyweni zethu Nkosi siyacela siyazivula inhliziyo zethu siyacela Nkosi zithunjwe ngumoya oyingcwele please Lord bonke ububi ndiyacela Nkosi bulahlekelwe ngamandla please Father help us siyakucenga Nkosi siyakubulela cela konke will behold thy face in righteousness I shall be satisfied when I awake with thy likeness I want to be